Tomalo lelo khaya. Impela ngempela mhlawumbe usiphakamise kancane izandla sikwazi ukuthi ke sinikhulekele ngoba owethu umsebenzi uncane kakhulu ukuthi sinikhulekele kwizimo enibhekene nazo ngoba izimo zikhona and ziyohlala zikhona. Izimo ngeke ziphele, yosolva lesi kuvele esinye, impilo injalo. So singacimela ke manje sinikhulekele, siyabakhulekela sithunywe sinamandla, sithunywe esikhulu kusona lesi sikolo. Impela sikhulekela ke abantwana bakho mabizwa sabele kubo bonke ubunzima, kuzo zonke inhlungu, kuzo zonke inhlupheko ababhekene nazo, kubo bonke impela imimoya impela ebazungezile sithunywe sinamandla. Sicela ke wena sithunywe esikhulu ukuthi ube nabo abafundi baso lesi sikolo, impela ubalekelele lapho abadinga ukulekelelwa khona, abagulayo bayithola impilo sithunywe sinamandla. Impela lanabo abastrugglishayo kwizimo zesikolo sithunywe sinamandla, weni bekumele babhale bahlala njalo begula sithunywe sinamandla. Siyabakhulekisa ke sithunywe esikhulu, sicela njalo ke impilo, sicela njalo inkululeko sithunywe sinamandla. Sithi impela amandla akho awehlele njalo phezu kwabafundi sithunywe sinamandla. Ngisho nothisha mabizwa sabele weni bese befundisa ingane sithunywe sinamandla, ubapha amandla sithunywe esikhulu ngoba impela liqiniso ukuthi ingane impela ngempela zibona ukuhlupha ezinako sithunywe esikhulu. Siyacela ke mabizwa sabele ubapha amandla othisha bangakhathali ukufundisa lezi ngane ngoba it's a part of shaping isociety sithunywe sinamandla. Konke okwenziwayo impela ngempela ukushape abantwana ukuthi babe nekusasa eliqhakazile. Siyacela ke mabizwa sabele ubalekelele abantwana bakho, impela kuko konke ukufa okusemizimbeni yabo, ukugula, imimoya, abanye balala impela besidla izinto ebusuku, impela abanye balala zizinto izilwane. Thunywe sinamandla, ngiyabakhulekela, ngibacelela njalo ke amandla sithunywe sinamandla. Ngithi impela mabaphile bakhululeke sithunywe sinamandla. Sibusa ke nawo umhlangano, iprogram eyoqhubha impela enabantu abahlukahlukile ngisho nabomthetho bekhona sithunywe sinamandla. Siyacela ke njalo ukuthi bengumhlangano obusekile, abantwana lapho abayofunda khona, athi uma uphela lo mhlangano kube khona thunywe sinamandla abayokubamba bakufundile, abayokusebenzisa empilweni zabo, impilo zabo zibe ngcono sithunywe sinamandla. Siyakhuleka ke njalo umkhuleko onamandla, sithi akudede konke ubumnyama kuze ukhanya, dede konke ubumnyama kuze ukhanya. Kube njalo Zulu. Wonke umuntu empilweni une right ne power to choose impela empilweni yakhe, kodwa kuzawumele uphile nenqumo impela ozenzayo phezu kwempilo yakho. Kuzomela ukwazi ukuphila because akekho umuntu okhethelwayo, akekho umuntu ochuzelwayo. So empilweni yakho whatever oyichuzayo kumele ube able ukwazi ukuthi uzokwazi ukuphila nayo. If ever you making choices because abantu abathize or friends or ingane, then kumele ukwazi lezo choices uzokwazi ukuphila nazo. Awona amazwi ami, siyabonga kakhulu. Enkosi. Umkhuleko siyabonga kakhulu. Ngizocela ke ukuthola ozosethulela. Sicela sondela ubhuti.
asethulele ukuthi sihlangene ngani lana nokuthi obani esinabo la kule event yamanje ekseni. Siyabonga. Sanibonani bafundi? Niyaphila? Sikhona. Lo khulumayo ke uThobani wakasibisi ngisuka kwi-Dirty Kids. Ngizoqala nginichazele i-Dirty Kids ukuthi obani. I-Dirty Kids kunalento okuthola ukuthi kuthiwe obaba izinja, ngithi niyakwazi lokho. So kuthiwa amadoda izinja, lokho niyakwazi. So i-Dirty Kids iqale ngo-September 2019. I-founder yakhona uMkhize. Inhloso yayo i-Dirty Kids ukuthi obaba bebonde nezingane zabo. Shuthi i-Dirty Kids yona every year abazali obaba siyaphuma nezingane zethu senzani sakha ubudlelwane nazo. Asihambi noma bazo, sihamba nezingane. That's why we Dirty Kids. Neqonda. So yithi ke labo size nangezinto eziningi nje phakathi kwalo lokhuzana lesikole saseqhamuka. Ngobani sithanda izingane. That's why we Dirty Kids. Yabo. Siyanithanda nje kakhulu futhi. Nawe tshelo seduze kwakho ukuthi uyamthanda. Ohamba nabo obani. Introduce SAP. Okay, kulungile, all right. Ayisenibatshelile, right, okay. Siyabonga. Cha phela niyaphoxa manje phela ake silayelane kancane. Sihamba ne-revelation esipha umkhuleko amaphoyisa bomthetho ma social worker khona la, youth development, mhlathuze youth development ikhona la phakathi wethu. Because ekugcineni yenzani i-Dirty Kids kuney'nkinga ezinye enibhekene nazo eningayazi iminyango kumele ningene kiyo. The speaker center la. Ngibeze ngapha eceleni. So manje ke yikho ke sithe asebenzisane kanye nabo kuyo yonke indawo esuke sikiyo sihamba nabo. Yabo. Naze nathula kahle. Sihamba nabo ke siyasebenzisana nje nabo kakhulu. Uzoqhubeka ukuthisha omkhulu nolokhuzana nohlelo. Mina bengisachazela i-Dirty Kids ukuthi obani basukaphi yini i-Dirty Kids. Okunye i-Dirty Kids ne-NPO siyaphuma naney'ntandane but sigcina ku-age of 15. Age of 15 then 15 kuya phansi senzelani nabo kumele bezizwe bebalulekile because abanye abanabo abazali, so kumele sidlale lo figure father kubo. As noma umalume ekhaya ku-Dirty Kids akona wonke umuntu onezingane, khona umalume ekhaya uzothatha ingane kasisi wakhe makuthiwa siyaphuma mhlambe kuyiwa koShaka Marine, kuyiwa koLukhuzana koBulawayo because this year izobe kwaBulawayo. Leso besihamba neLukhuzana nezintandane ke lapho sebesiye kwaBulawayo. Yeah, ilokho nje. Then ukuthi omkhulu uzoqhubeka nohlelo. Ngiyabonga. Okay, siyabonga ukusichazela i-purpose of the day nokusi-introducela ama-guest ethu. Osekuzolandela ke manje ecabanga benza uthisha omkhulu program director bazohlawula. Osekuzolandela ke manje sengizokwethula uSAPS eze azosethulela eze ngakho. Okuningi ke la okuzokhulunywa ngakho izinto ezithinta i-GBV, gender based violence, kukhona ne-anti-bullying awareness ngoba kwayona le yokuthi sihleze silwa is because sine-bullying nje egcwele la emakhanda ethu okumele kudilwe nayo. Siyabonga ke ngicela u-SAPS asondele. Dirty Kids, Futuma.
Sanibona. Hey, konke ngiyangiyithande mina ukuthi ayazwani. Konke ngiyithande leyo ukuthi siphana indlela. Ngiyangithi mhlawumbe maka ukuthi lento ekhulunyayo awuyizwa. Beka abantu Ayiphazamisi. Anti lana nje khona abasupport iKaizer, khona abasupport iSundowns nePirates. Kodwa niyayibuka iPirates ungayisupport. NeSundowns uyayibuka ungayisupport. NeManchester ngokunjalo. So ke bengicela nje mina njengephoyisa ukuthi ake siphanele indlela. Sezwana ngithi. Lokhosana benayo khona. Yini ukuphana indlela? Yebo. Yazi ade ngila izolo kunomhlangano omphakathi ngikhuluma nabazali beni. Ngikhulume kakhulu ngani. Ngibacelile futhi ukuthi uma bebona ingane yaseqhamuka zilwa lapha ngaphandle bavele behlangane bomphakathi baphathe induku neimvubu bayishaye. Manini kakhulukazi wena nilwelani Ubone uhleko le. Niyazini ukuthi uma kuthiwa kudlala iqhamuka idlala neKhombindlela noma nebheka ukusasa ukuthi nonke nisuke niyifamily yala iqhamuka nimele isikole senu abadlali netball abadlali soccer abangabe yinani chess nani kodwa nisuke nimele iqhamuka kusho ukuthi into eyodwa ngeke nje mufika lapho nje neKhombindlela bese lo munye athatha amabhola ashaye ngakubo angithi ukuthi own goal. So ngalawo mazwi ngizama ukucacisa kunini ukuthi nifamily nilelana nifamily. Uyazi ingane mazilo zonke ekhaya egcekeni umzali uyishaya zombili ngithi. Ungashaye yodwa uyishaye zombili. Usiyozwe mvu ukuthi ubani besuke lo munye kuse uma-address ngendlela efanele. Nilwelani. Nilwelani. Uyabona ke ngikhulumile futhi ngizoya emkhandlweni kusasa. Ngiyokhuluma nomkhandlu. Sezwana. Ukuthi ngifuna ningababazi ngoba nikhomba ukuthi futhi nisazophinde nilwe futhi. Kodwa manje yazi ukuthi ngenisalwa izokwenza ngizoya emkhandlweni kusasa ngifike ngikhulume nobuholi bala umkhandlu wala kwaSomoto. Ukuthi nje izolo bengisemhlanganweni obulapha eMadoda Hall ngakhuluma nomphakathi wala. Ukhona nekhansela nabanye abaholi ukuthi cha sikhathele nina. Yabona ngelinye ilanga nje nala esikoleni batshele ukuthi abanye abazali fikani esikoleni shisho inkuzo nemukela nizobuka ingane zenu ukuthi zenzani. Nopal. Nizobuka nje ingane zenu ukuthi zenzani. Fike nje ngingafaka uniform phengitha nje ngibuke bese siyahamba ngomhlangano womphakathi bese siyaqoqa le ukuthi sibonile iqhamuka bezenzani ingane sizoyilungisa kanjani le. Mina ngiyakholelwa ke ndokwini. Imvelo ucela ukuphuthumiyo lana. Yabona nje kade ngikhuluma nozakwethu la ukuthi into esizoyenza la sizokwenza into sike senze kwezinye zeGod. Nangi ngisho umkhulu lalele nobaba uSekele. Sofika nje la sifaka induku. Nayithanda induku. Uyazi ukuthi ingane mikhasa khasele khandleleni ekuthiweni. Kuze nakho. Angithi ke sesifike la senza amawelesi sinikhuza. Sithi hayi ukuthi nokuthi akwenziwe, ukuthi nokuthi akwenziwe. Bese nibona ukuthi nayi laba old age. Angithi nisho njani old age le. Nena angithi nina ngama-2K. Anti kusho njalo. Bese nithi hayi kuzokwenzeka lento yokuthi ake siyeke lezi ingane ekhasele ekhandleleni. Kodwa into ebuhlungu ekhandlela lizokushisa. Uzosalelwa isibazi. Isibazi sitholwe yilo nesitholwe yilo ngeke sisifane. Yebo leyo nto. Kuzoba nzima ke. Yazi siseleni la. Yini umsebenzi othi sifunde? Ngoba into eyinkingi le ukuthi wenza into ongayazi ukuthi ufunani. Angithi siyaxoxa siyalulekana.
siluleka abafundi khona abayixoxelayo nje lapha kodwa ngiyangijabuleke mina ngoba uNkulunkulu wenza into emnandi leyo ukuthi ophume ngo left uzohola into yakwa left nophume ngo right uzohola into yakwa right nanoma yini oyenzayo kodwa umphumela uzoba khona kodwa into ekhona nesizoyishumayela la ile ukuthi ke yizeke busundlanhlatha shintsha ke isikhathi sisekhona sokuthi ushintshe ngoba into yethu nothisha ukuthi sinibone nini kusasa liqhakazile kunemizi la eyafa ethola ukuthi hey nabantu bezelwe bakhula abazali babo bajabula ukuthi cha sizele ingane ziyaphila ziyafunda ziyaqhubeka bavele bathatha indlela esinqeleni abangathatha leya kwa right yabo benza lezi zinto enenzenzeke nini ngoba isikhathula lapha 1 uyidalela izitha 2 uzolimala uzophumiswa yabona aninjikjana nangamatshe lapha uzokuthi uyajikjela itshe lishaya imoto yomuntu edlulayo impi yakho njalo siyaqhubeka uyabona ngoba nje usushaya imoto yami nje ngihambela ngiyela le sengizomathenda lo muntu oshaya imoto yami isiyaqala ke inkingi sekuyazuvisa ekhaya usavizithwa yilabo abafundi kadulwa nabo la niba kanjalo niba ngitombi mina thisha omkhulu angize ngiyazothiwa kula amantombazana okunye njoba sesila lento ethi high isho ukuthini ukuthi se high school senibadala ngithi yini ningakusebenzisa ubudala benu yabona nje la kukhulunywa ngebullying into esize ngayo la enye into esalile lento yenu affection fight uyabona ke khona into okuthiwa imambi semgodini osazi isiZulu uzobona ukuthi lento ngizogcina ngitheni ukuthi maye imambi semgodini kwenzakalani maye imambi semgodini ulokhu uyithinta nje wena kancane ulokhu uyithinta ufaka induku uyayicasula ngithi mina ngiyambona ukuthi lento sihleze sizokhuluma la thisha omkhulu nabantwana belokhu besichukuluza nje siyamaphoyisa angizokhulumela ama department zokhulumela thina ngoba imisebenzi wethu ukuthi kube nokuthula nokuphepha uyabona so ngiyabona ukuthi niyasichukuluza nje ngifuna ukubona ukuthi bazokwenza njani bazosenzani ngelinye ilanga koqondana ngiyanikhuza nje impela kufuneka koqondana ngelanga uthi uyenza lento kanti siseduze sheshe sifike bese siyakulokhuza nako bese siyadedela ikhandlela lekushisa kodwa uzobuya la into engiyazi ima ingane ishiswe ikhandlela inethi ngalibona liqhelile ijike ibuye eceleni niyafuna ukuba izitha namaphoyisa no uyazi ukuthi nibancane kabi la mangathi asesiyahlela thina siza kunina kungeke kufundwe ngalelo langa cha ukuthi ngiphatha kabi lento ayikho into engizonda njengokulwa ukuchitheka nje kwegazi into embi kabi leyo lento futhi ngizokhuluma ngayo kakhulu ngoba kade yenzeka nje last week angeke ngihlale ngayithindi ngoba sihleze sifika la kuliwa balimazana abanye bamiswa abanye afona uthisha omkhulu uyabona nje ngishilo naseqaleni nje sizelana silethwe imfundo kuphela silethwe nje imfundo ngisho ukuthi uyayibona ke intombi ibone ngaphandle ngoba nesikhathi sangaphandle sikhona kodwa hayi la esikoleni niphazamisa ukufunda thisha omkhulu ene stress manje ehlenyuka nothisha ke lamlana nani ke kubizwa abazali abantu ukuthi bayasebenza kuziwe la umuntu uyalalela njalo hayi lona ukhulumisa intombi yami yabo so ngeke sikhuluma lokho esikhuluma ngakho ema-primary ukuthi ningathathelana amapeni ningachwensani lo ukuthi unjani mnyama ngizokhuluma ngaleyo kulo uyabona nje napa abanye laphaya sizobuya ngabo thisha omkhulu kodwa mase ngibuyela ngizoceloza kwethu sibe baningi sibathathe futhi sihambe nabo ngoba mase sisebenza thisha omkhulu nawe uzogcina usukhala nabo zakwethu bakhona sathi sikwesinye isikole wagcina esekhala omunye ekhaliswa ukuthi ke sase siyisitola lento idiscipline ayikho into edlula idiscipline kodwa idiscipline ungafuni ukuthi uyenze wena ngokukhululeka sizoyenza thina umsebenzi wethu si-enforce yazi yini uku-enforce
ukwenza ufaka into ngenkani umsebenzi wethu kodwa kuhle nje sisaxoxa kanje yabona kodwa nje mase kuthiwa senidala inkinga seniyalo uyazi la ni topic wonke ama group ala kwaSomoba ingane zaseqhamuka lesi sikole fanele nisibeka phezulu ngoba ayikho high school ekhona la kwaSomoba yinina kuphela angazi uma ngikhuluma ngakho nokufa ngikhuluma ngakho kodwa inhliziyo yami ibebhlungu thisha omkhulu ngathintwa lezi zinto zokulo nalapha ngikhulume ngaze ngaqeda lapha ngisuke ngihamba ngikhuluma lento yokulo ngoba la ekhaya kwakwenzeka inkinga la manje seyifuni leyo iphinde nale ekomkhulu la kwa education bahlala basithinte nathi kuseseke sayivashela isikole sokuthi nesokuthi ngoba sinomlando lo mlando oshintshwa ushintshene kumlando wenu eqhamuka sizoshintsha ngingayi kubazali ngintshela abanifaka induku nobabopha yazini into emnandi ke lo eshoyo nangani yazi ngoba bani Mhlakani. Hello. Nami. Iyo ke lento enibulala ingqondo. Yabo lento kaMabopha. Iyo lento enibulala ingqondo. Kodwa ngifuna ukuqinisekisa kuwena ngoba ngibone wena ngezwe wena ukuthi lokho enikwenza ngenkani banithi abantu nizobabopha kuzokwenzeka sizokwenza thina ngenkani ke ngamandla ethu esiphoyisa nangamandla omphakathi. Sezwana. Nizingane zomphakathi angithi lesi sikole semphakathini angithi nizingane nini kunabazali benu ngithekini maye ingane zilwe egcekeni ngizala ngizoyishaya zombili so nalapha ke masifika nje silwa ngisho kuthiwa ngikho emsebenzini ngimisa imoto sithola abanye sigrouphana uma sibona sigrouphana ngakusasa sizonigada noma sizozala esikoleni sifuna ukuthola nadebelwa lapha ngoba ngingcolisa igama lesikole ngingcolisa igama lendawo. Ngiyabonga. Sengidonsile. Siyabonga baba. Sayitshela Mzimela loyo. Uyena esebenzisana naye la ekhaya ngicathi ngijwayele ukubona ubuso bakhe. Kwathi iqhweze nje ngifonela yena afike ke nezibonkolo zakhe. Ibonkolo bafika sebeyizwe ibonkolo ke mase kubhedile. So ngeke ngakhuluma baba uMzimela. Nomunye principal naye benenkinga yengane ezilwa kanje wathi bagcine behlale phansi no SAPS thula ngane no SAPS bavumelana ukuthi ingane etholakala ezilwa ngeziyashaqwa zofa kwesitokisini kwathi kwaphela nya so nalapha mhlambe sizoconsider indaba ukuthi ke sixoxe lo nto ukuthi abantu abalwayo nje ngifonele uSAPS oba ngikhathele ngicine ngakwazi ukwenza administration work yami sinojob esidila namacala usuku nosuku abantu abalwile so nje uzohamba uyotholana nabanye ke lapha ezinye iboshwa ilapha eToksini ezithanda ukulwa njengawe nqimizane kahleke ubuye usu right. Okay, without wasting time sonakele kakhulu isikhathi but sibukile ukuthi uma singasebenzisi lesi sikhathi kuzoba nzimanyana so bonke emaklasini ama periods adjusta kanjani kusekuzolandela ke u-social development. Sengicela nje bakithi sizama ukuthi ukukhathula kancane ngoba nalinelanga nalo libi ezephambili omele u-Department of Social Development ukhona sodlulisi okay kuzolandela ke u-Youth Crime Prevention Desk oza no Lifeline Zululand and Nicro bakhona okay. Sanibona wesibili ngaphandle kokunimosha lesikhathi bafethu naze nabahle uniform yenu siyabonga amen siyabonga mina igama lami ngu-Andiswa kwaMdunge uba usentshontshiso siyami la omele i-Youth Crime Prevention Desk eMpangeni i-Youth Crime Prevention Desk cala ngiphindle bancane bafethu angizwe ukuba mude kakhulu nami la ngishisa leli langa kanti nebala lama likho kahle i-Youth Crime Prevention Desk is structure
ngasifanisa nesiphoyisa esincane esibhekelele kakhulu i-age group yethu le esikuyona shuthi bawu below 35 uyangena ku-youth crime prevention desk. Thina-ke umsebenzi wethu sihamba kakhulu nesiphoyisa and also ama-stakeholders asuke ezokulekelela kakhulu ukuthi whatever osuke ufeyisane nayo sikwazi usikulekelele sikusondezele usizo eduze. For example, ngizokhuluma ngalokhu okukhona khona ukusilethela khaya i-bullying. Kwi-bullying abafethu angizwe nje ukuqamba manje i-bullying ayikho right. Because manje iphazamisa ukufunda nokufundisa okwenzakala ngaphakathi esikoleni. Ngesizathu sokuthi whenever umbhulishile whoever umbhulishayo kuyenzeka ukuthi omunye egcine sesaba even ngisho ukuze esikoleni. So lokho sekugcina kuphazamiseka ukufunda kwaloyo muntu lo osebhulishekile. So njengoba sizelana inhloso ukuthi sizoncenga sinicele bafethu ukuthi this thing ebullying anikeni imeni kancane ngayo noma leyo kulwa anikeni imeni kancane ngayo ngesizathu sokuthi kokunye nisuka nezinto ngaphandle mase inkulumo yakho iphethe ukuthi soyiqede esikoleni yabo noma silindeni imfrayo uzobona ukuthi ngizokwenzani yabo. So izinto ekanjalo bafethu zakuphazamisa ukufunda nokufundisa njengoba ngisho ngesizathu sokuthi omunye ugcine ngasakwazi ukufika esikoleni yabo. So thina ke siwu crime prevention desk if ever usukwenzile ke lokho njengoba nje sesifikile la sizoxwayisa ngayo bullying asike sithi ke moving forward if ever ke sesakuthola ke sekukhona ke osumbhulishile noma ke senihambile nina nayolwa akhona ama consequences akhona ozobhekana nawo and ukuthi awekho mahle nami ngisasesikoleni ngangiyibhuli kodwa ke ngabhekana nakho nami ngaleso sikhathi ngaphuma kulowo mqondo ukuthi even nama programs amanye siyawenza asiwenzeli kodwa ukuthi kube kuhle siswenzela ukuthi whoever osebhulisha umfundi ekubona ukuthi ukubhulisha akukho right and ngeke kuze kumqhubezele phambili nokuphazamisa ukufunda kwabanye abafundi kusokwenza la phakathi. So njengoba sila bafesi sizonicela ukuthi indaba yokulwa no bullying nani besicela ukuthi niyeke niqhubeke nalokho enikuzelela esikoleni ukuthi nizofunda nifundiswe mayelana nokuthi ikusasa leni nigcine nikwazi ukuthi ni-direct to the right direction ekwazi nani ukuthi nilekelele ukuthi abazali benu bekwazi ukuthi ngekusasa bebe proud ngani ukuthi okay ufundile wagogoda and manje usuyasebenza yabo. So ngiyacela bafethu ukuthi sibambisane in eliminate indaba zobullying nanokulwa within esikoleni. If ever ke moving forward why engage with ama activities so bese sibuya ke so bese singasabuyi kodwa ngokuhle so bese sibuya ngokuzoqondisa isimo lesi sobe senzeka lapha esikoleni. So ngicela ukuthi bafethu nibambisane niqhubeke njalo nokufunda kwenu niqhubeke njalo nokugqoka uniform yenu kahle ngiyabonga kakhulu. Okay, siyabonga kakhulu. Abanye ngalabazi nokuthi ibullying yini. Cela lifeline mama lifeline asondele bese bawo DSD azosethulela naye asiphashele khona. Siyabonga. Mina ngikhumbule ekhaya. Hello mami. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Bayezwa lapha emuva? Naze nabahle. Kuthi angithi nje ayeye eqhamuka ayeye. Ayeye eqhamuka ayeye. Awunasho kancane kangaka. Ngizosuke ngibiza abakithi mhlawumbe bakhona nje abakwaNgcobo la. Lapha bakhona abakwenkwanyane la. Okay, uma Mkwanyana ke lo usocial worker ka Lifeline niyazwa yini? Ngizoniqwashisa ukuthi njengoba ngitheni bahle kanje ngicela nibe bahle nize nofika etertiary niyezwa ningalwenzi udlame esikoleni. Uma ngabe kukhona umuntu okuhlukumezayo bikela uthisha wakho uzoxhumana namaphoyisa akwa social crime sikubone usivakashele noma ngabe udlame oluthole ekhaya ebese ufika wena uzoletha la angasike mangikhuluma kube khona abahlekayo lapha nixupheka kakhulu.
Angithi ukulalela mina engifunayo ngifuna indlebe mawulokhu uveza amazinyo ngazi noma uthola iColgate esihlukile kwamanye. Ngizokhuluma ngodlame lwasemndenini udomestic violence ozalwa u-GBV niyezwa yini. Ungaveli ubone omunye umuntu nje ubona kufanele umkhahlele kube yi-punching bag yakho siyezwana. ULifeline ubuyisa ithemba kumuntu ongasafuni ukuya esikoleni ngoba esaba omunye umfundi omhlukumezayo mhlasimpe babanga icherry angithi. Ngikhuluma ney'nsizwa lapha emuva ey'khishwe ekhaya ezizofunda kodwa sey'banga intombi la esikoleni. Mhlasimpe umkakhe akekho la uyomthola ususebenza kodwa usungaze ufisa ukukhipha isidumbu usikhiphela ingane yabantu esazofunda. Ngokuthi kuzamile nje uyibhalele iphepha wathi uyayithanda yayisiyavuma. Angithi ibiyenza ukukujabulisa nje ngoba phela wengane zami lalelani uthando lisemqoka funani lithole ekhaya niyezwa. Uma nje ethi umama uyakuthanda ethi ubhuti uyakuthanda umalume ethi uyakuthanda uthi uyakuthanda ngoba khona abantwana abangatholanga ithuba abalahlwayo niyezwa. Musu ukhamba uvuma uthando othola kumuntu lana osaxeka uvaselina ucele ekhaya nosagcoba ikhefa ayicele ekhaya athi akasalali ucabanga wena mawungase ube impukane unyonyoba uhambe uye kubo uzomficelela esuza bu akasakucabangi wena. Akuphuma othisha labo othisha nibabona lapha eqhamuka basazoretire mina ngisakhula sasibabuka othisha sithi siyafisa ukuba umisibani. Uyayizwa leyo ndaba befaka amaqhosi siyafisa ukuba umembani uyayizwa leyo nto singakakwazi nanokuhlukanisa ukuthi uma sekuthiwa umemo kusuke sekwenze njani. Phokophelelani ukuthi nifunde isikole nisiqede nivuse imisi yasemakhaya niyezwa. ULifeline ubuyisa lelo themba lokuthi uma uphuma kwa-2 room ekhaya hamba uyo-extend ekhaya kuphuma u-8 room. Musu uthi uqeda isikole ingane seyingagcwala ikhwantamu. Uthi uma ukuhlangana nabantu kuthiwe uqashiweni wekhumbulani uthi ayichaza iy'ngane zami of which is totally wrong. Sikhona siwu-Lifeline empangeni SAPS makhona ugogo ohlukumezekile ekhaya sikhona singena ngo-8 siphuma ngo-4 ngiyanithanda niyezwa. Niphathane kahle akupheli ukulwa maphuma isikole niyezwa. Hayi kukhombisa ukuthi niyezwa. Okay singamoshi isikhathi siyabonga Lifeline. Niyabona ukuthi nithandwa kanjani? Bonke laba bantu basukele nina nje la ngoba nibalulekile. Alright, sesicela ku-DSD enze phambili azosethulele naye lakhe Hello mami, hello Didi, hello mami. Sanibona. Njani bafundi? Siyaphila nathi. Bafundi ngizothi nje qapho. Into ezokhuluma ngazo nje izinto ezimbili, i-peer pressure ne-substance abuse. Yini peer pressure? It is a simple definition. It's a feeling of being pushed by someone to do something. Siyezwana? Yes. Shuthi ngamanye amazwi yilento le umbona abangani bakho bebhema sebeqala ukubhema ubone bengakasho ukuthi na ugwaye uzizwe ngathi wena nawe sefanele ngathi ungabhema ngoba abangani sebeyabhema. Kwenziwa yini? Nazo izinto kufanele uyiqaphele. Uma ungenakho ukuzethemba ku-easy ukubona ezinye izinto umukhonjiswa umunye umuntu ukuthi ungayenzi because ngoba wena awuzazi ukuthi ufuna ukuba yini uyibona ukuba uyini in the future. Siyezwana? Yes. Ezinye izinto siyibona there is a theory saying psychosocial theory okusho ukuthi ezinye izinto uyibona ngokuyibuka ngokuyi-observe ngokuyi-witness. Lapha-ke emakhaya kunomthelele uthola ukuthi usuzulahla ukuzethemba ngoba vele ekhaya kuyaphuzwa. Lalelani, awukwazi ukuphila ngaphansi kwaleso simo leso ukuthi uthule awusho lutho but psychologically siyakulimaza. Wena la emqondweni makufunda umqondo wakho uyaphithizela ugcwele lezi zinto lezana. Siyezwana? Yes.
ukusebenzisa idakamizwa emakhaya noma utshwala abadala, it doesn't mean ukuthi wena fanele ukwenze. It doesn't mean ukuthi kuhlala phezulu kwaleso simo leso ngoba siyakulimaza. Actually uyasifunda ngokulokhu sweetness. In the next 3 years wena uzobe implement one and the same thing njengalo malume obuya edakiwe azonshouta ekhaya. Siyezwana? Uyayibona ukuthi lento uma ungayicorrect isimo angithi phela kungakho kukhona othisha kukhona wonke iminyango yokureporta lezo zinto lezo siwesivikela wena mntwana ukuthi la emqondweni iba pure uma useclassini kungaphithizeli le yanto leya la ku substance kunesidaba sesijwayelekile umthunzi wenkukhu intsango lalelani bonke abenza physics and maths ayikho lento leyo ukuthi na uma ubhema intsango iyahlakaniphisa sizwana ayikho leyo nto but intsango into yenzani it destroyer your long term memory sizwana luthi ucwaningo kubantu abawu10 abathatha bebhema intsango kwabekwa nje amagama awu10 kwase kuthiwa abawabuyisele nje igama lo number 1 libe number 1 none of them abakwazi ukulisa njengoba enjalo amagama alula. So ngamanye amazwi ke bafundi uma sesiqala into ezidakamiswa okusho ukuthi ngamanye amazwi sizinciphisela ikusasa lethu. Phofundelani. Sizwana? Ingakho la abantu uthola ukuthi usuyibona usuyibhula ingoba vele uqale ngesidakamisa sesilimaza ingqondo. Uyayibona vele ukuthi efana nami ngiyayazi ayisangeni engqondweni because uqale isidakamizwa isikhathi singakafiki. Ukuyithanda kwakho kubonakala ngokuthi uzazi wena ufunani. Awukwazi ukutshela umngani ukuthi usungaqala ujoy. Phela sizwana umuntu ungena kuleso simo leso ngoba ukuzethemba kuyena usuke ngingasekho. Kodwa ke bafundi yonke into possible umuntu akaqale ngokuzithanda yena bese implement yonke into adishiyo la ukuba lekusasa eqhakazile. Ngiyabonga. Awusiyabonga lincane lelo sombelelo likhomba ukungazethembi. Ikhomba injomthemba phakathi. Abangabakushaya nokushaya nje ngiyababuka nje bayithulele. Yini there is no confidence. Siyabonga ke batabami siyabonga. Nine nishaya ihlombe inkosi imbusisi. Niqhubeke nokuzethemba. Ngicela ke manje umnikeza Mr. Sibisi sekuyi item yokugcina nci ukhona zosenzela khona nje manje. Niyakwazi ukucula? Ngizothi mina ukuthule qhamuka angiqhamuki nalutho. Ngizothi asikho emathandweni angithi sesikoleni. Njengamanje ke bekuyi date your kids ebinimemile ebeyimenyiwe ihost umcimbi njengamanje sesizova lakhe kodwa ke kunezinto engiyiphethe ngiphethe igiba la sifuna ukubona obelalela nobengalaleli kunembuzo engizoyibuza kunengoma ezodlalwa performance uzoza phambili uzoperform then ukuwina kwakhe kodlala amapiano nomaskandi la maskandi phela akunini enzoso khona mana khona phela lokhuzana life inike yabalance that's why kukhona intembi nenhle ilife ingimele ibalance that's why kukhona ubumnyama nobusuku yabo okay kulungile ke before siye ekipeni kunento engizacela ukunitshela yona abanye benu la phakathi kwenu kunezimo abandlula kizo ezibhlungu nezwa kodwa ke lokho mawusavuka ubona ilanga ubonga ukuvuka abanye benandlile yabo ngikhuluma ngento engiyaziyo la nginikhalisa angifuni niphamisa imizwa ngikhuluma ngento engiyaziyo ngangeke ngikhohle ukudla ekhaya sekukhona ngithi ngizovuka ngidle ngokuthini ngithe ngikhula bengazokuthi ngivuka ngiyesikolweni akukho ukudla you understand so kagcina sengikhohle ukudla noma ekhaya seku right yabo selikhona iti ekseni ngikhohle ukuthi kumele ngidle ukuthini ngijwayele ukukhera mina ngikhere bengibuyela nemali emuva ngikhumbule senyonke ekhaya ukuthi awukambe bengikherele
abanye benizimo ezenendlula kizo, abanye benomabeni babeka amatafula bashiswa yilanga, but wena uzokwazi ukudimanda igrasshopper ngokuthi ubone omunye umfundi egqoka igrasshopper. Khula nje usebenza uyothengela igrasshopper ngoba uzokuthengela umzali wakhe igrasshopper manje uyidimanda. Wena uyohlula na ukuthenga ipalms, wena uyohlula ngisho na ukuthenga ophaca laba be-70 imfowethu. Impisi lapho empisi siyeke ukucindezela abazali, ingezo nje uyoyibona masu qedile esikolweni susebenza. Yes, yabo. So ngizocela nje abazali uappreciate lokho okufica ekhaya. Uhamba ukudla ngeke ekhaya uzofica kukhona, kumele ujabulele lokho. Ukuthi uzinhle noSifiso kunjani, awuyena uzinhle noSifiso, uhamba ijeni yakho wena, kujeni yakho uzobe uwedwa, yabo. So nje ilokho engizocela ukuthi abazali sibathande sibaphathe kahle. Wena nawo ngeke umzali wakho ukhona umzali wakhe emoyeni, umzali wakho uhleze nawe engasekho, hayi ukuthi akasekho, ukuthi umbizi uthi ma uyangibona ngesikoleni bathi ngifuna ukulumela ilokhuzana ilineji yakithi, ngifuna ukumela ma ukuthi kusasa uthi ulapho wazi ukuthi umntanami wenza ukuthi, umntanami wenza ukuthi umzali yajabula noma engasekho emhlabeni. Uhambe lo unvele itshe lakhe wenzani ujabulisa umzala ngithi engasekhe lapho kwelomoya izwe because bayaphila. So ngizocela nje wazi ukuthi mawuzela eqhamuka uzofunda bafowethu nani ukulwa, mina kukulwa ngilwile mina, ngiyayazi lento yebullying ngilwile mina futhi bengingahluleki mina masengilwa. Akekho umfana mina ongavela manje ethiwa kwangishaya, ngilwile mina bekuthi makukhulunywa ngomuntu obhulayo mina bengibala kumabhulini. Yes, that's why ngikhuluma ngeexperience mina. So into bengingayifuni mina, into bengiyilwa mangikubona ushaya nangu, mina bengingamfuni umuntu ohlulwayo, mina bengizolwela wena ohlulwayo, not ukuthi mina bengihamba ngiyokusukela, bengizolwela ohlulwayo. Yes, akekho umfana mina ongathi futhi namanje ngeke ngisho akekho umfana ongamaki mina. Kanjani? Lalela ukuthi kanjani? Lalela ukuthi kanjani? Eyenzini ekuvikeleni, yabo, ekuvikeleni. Thula ulalela, ekuvikeleni. Yabona usisi wakho mfowethu lo, noma kuthi isibonga sisodwa. Okay. Nangu mbona ushaywa enye intombazane. Ake niyeke, yabona bafowethu nina futhi ngeke ngixaye manginibona la kuma video. Ake niyeke ukubukela abantu belwa. Okay, ama video enu ayasiza kwezinye izinto, but abathi mabelwa evidorize omunye kodwa wena uyalamula. Manje nina vidorize nathi mfowethu. Yazi ukuthi kusasa ukuthi ukubhekane nempu ufisa belamule engekho ozolamula kuthiwe bayekini. Into yena engiyibonayo aniyazi lento esuke lo yamuntu osuke ebhekene nayo. Yabona makwazi ukulo khona ukuthi uyaqalaza ukuthi khona nozolamula kuthiwe bayekini. You understand? Uthola uyeza ukuthi ukhatheleke manje. Yes. So ngiyacela ukuthi ivideo ithathe ivideo kodwa lamula. Yabona? Because mina ngikhule kuthiwa umfana amakhonkothi nje ekhaya yimi okumele ngiphume ngiyobheka ukuthi yini le khonkothwa yinja. Uyaqonda leyo nto leyo. Ngokuthini umfana uzalwa as leader ukuthi uyozovikela ikhaya uzobheka ikhaya. Understand? Kodwa manje sekuyini manje enishaya mina cha mfethu ngiyamnyanya umuntu wesilisa oshaya umuntu wesifazane. Mina ngaka nje angimazi umuntu wesifazane shaya kanjani. Angimshaya nje umuntu wesifazane anginaso isikhathi. Ungazoshaya umuntu owehlula abazali bakhe ngoba phela uzufika kwenje wehlula abazali bakhe lo muntu. Ekwazi ukweqeza kini shuthi usehlule kubo. Uzomqondisa kanjani wena? Yabo. So ngizocela nje leyo yokuphakamisa isandla nje uyiphakamise umuntu wesifazane. Totally wrong leyo bafowethu. Umuntu wesifazane ubalekile, ubomi impilo iqala kumuntu wesifazane esibelethweni. Ukuphila kwengane iqala lapha esibelethweni kumuntu wesifazane. Ayikho indoda ekhulelwayo. So mawuzohlukumeza khona ukuphila khona umphefumulo uyoba nenkinga kusasa. Ngeke ulasho umuntu futhi. Yes, ngeke ulasho umuntu kuleyo nto ngoba uyothola isiqalekiso ukukhala kwakhe. Umuntu wesifazane umhlaba. Ayithi umuntu wesifazane indoda iyatshala ukuqhama ingane. Umuntu wesifazane umhlaba ngokuthini umhlaba kuyatshalwa kuphuma imbewu. Umuntu wesilisa uphethe imbewu. Umuntu wesifazane umhlaba ulwisa kanjani umhlaba wena? Yes. Ngiyanicela impela lapho mpisi emumva bafowethu ngiyanithanda kakhulu. Yabona mina bafethu ibandla ngiyalithanda mina. Bona abantu engibaziyo ukuthi bayanikela ibandla makuthiwa umuntu akekho emhlabeni kugubha insizwa. Zinsizwa ngiyanithanda kakhulu kodwa mase kuthiwa nibeka isandla kumuntu wesifazane nivukelana nodwa ngeke ngayithandi le.
eyokuthi kulwe nje futhi engathi nje kahle kahle nabo umthetho kumele siyilungiselele. Induku ibilungise Afrika. Yavalwa induku ibilungise Afrika ngoba kahle kahle laba nje abahluphayo la ngabe nje siyabathatha mzimela siyobalalisa ebhentshini ayisikhumbule kwakulala ebhentshini kune ulala ebhentshini efaselo kuqhuma induku ibimlungisa umuntu kodwa manje ke nithi lokhuzana isystem ithi anisashaya kahle kahle kubayashaywa ngaba benzi lento le lezi impisi ezisuka le ngaphandle umuntu uneskimu esingafundi kodwa yena uyafunda uba neskimu kanjani esingafundi wena ufunda uhambelani nomuntu ohambe yotaleta orecela ama-R1 kodwa wena uyafunda wena uyabuya hamba uyobhema isahawa unawo nemali eluzi yabo so ezinye izinto nani bafowethu ngikhuluma nani ningangivimba ngizophuma lapha futhi ngikhuluma nani bafowethu ngiyacela nje ukuthi impisi ziphathe kahle sihloniphe nothisha ngijwayele ukubiza impisi ngijwayele ukusebenzisa lelo gama ke ebujongwe nayithi nazi kusebenzisa lelo gama ziyazi impisi kumele nivikele obani nivikele odadweni nezwa bafowethu ngiyanicela hayi mama bafowethu siyezwa ngithi majongo nikhona lapha amajongo akhona ngapho hayi zizokhala manje ngifuna nje indoda ezokwazi oskrukru nabo ngiyacanga ikhona ingoma yabo la ngiphethe ikipa hayi igospel asinalo ngiphethe ikipa la sengiyaqala ke manje nginembuzo enginayo la ebebesihambele ngiyabuza manje nasi iskip ngizocela ungibhelesa amantombazane ekipa okuthiwa amantombazane eziwu2 lapha bangaki ihambeli zethu zanamhlanje loyo ke ngizogcina ngawo ngifuna ukubona beningilaleleni yini inhloso ye-Date Your Kids ivision ye-Date Your Kids i-DYK uzaphendula uyisekele impendulo yakho angithi Ngicela bakhombe point. Ngicela bakhombe sisi. Omthandayo. Muphi mzima? Mancane ozo igama lesibamba. Igama lami ngibonela ngakathela. Inhloso ye-Date Your Kids is to have a bond between son and father. Ozothatha iskipha phela. Somela. Hola, bape. Sesiwo wesibili umbuzo. Ulombuzo bengiwubuzile ukuthi bangaki siyabhalansisa siya kwinsizwa osisi. Zingaki ihambeli zethu bezisihambele namhlanje? Zingaki ikhulumi noma ihambeli zethu bezisihambele namhlanje? Asingaculika ama-answer. Angithi kumele sibhalansise insizwa akekho ofuna ukuphakamisa. Woza mfowethu. Ake simuzwe kubafo igama lesibona. Nalo. Salamile. Let's come up. Awu, sama ngobanda wendlela. Abafikile esikoleni bawu4. Oba. Bona ba? Mapulisa. Yes. That's over. Lekelele mbali abadala nje shona live cha kulungile yazi ukuthi into engiyibonayo uphazanyiswa abantu mfowethu emfowethu angazi ngene uzogqoka la ngifuna ukubona usinxiba ngoko
Yiza. Awuyinxibe ngibona yakufanele. Babheke bagcwaliseke. Abadansi abantu sothatha nga sithathe 2 sothatha insizwe eziwu2 sithathe osisi abawu2 kumapiyano abeze phela Ozane nathi stage la 2 boys 2 girls. Siyabonga. Ubani igama? Uzophuma kulaba ngini. Ubani igama lakho? Kanyisa. Sisipho. Wena? Okay. Ubani esimnika leskipu Sisipho noma? Manini. Angithi ngithe mina masithi uSisipho ngizoza umsindo wenu. Ningaphikisani nalokho. Then mase ngithi ubani unkanyisa? Mase ngithi uMalakhiwe, ubani uMalakhiwe? Okay, uMathenjwa. Mangithi uMathenjwa ngizoza umsindo waMathenjwa ukuthi ubani obangela umsindo kakhulu. Yes. Okay. Sisipho siyamnika iskipa. uMathenjwa siyamnika iskipa. Azizi impisi lesi ngizodala nani manginokuthi niyakhona ngoba bafethu ngiyabazi benza kancane kakhulu nani bafethu ngasondela ikipa nasi ikipa eselela ngesambe nekipa la ngithi siyoshiya la Bambe DJ nina ke enkomeni nangamabuffalo nisekude lalela yazi ngifuna sithi tshela uthisha omkhulu alungisi exam ngizophasa ngo level 7 abangena abantu sinsowehlanya I
nigqoka masinya nase sokugcina nase sokugcina wona la wozothatha iskipho ube khona la ngiyambonisa funa siyabonga kakhulu siyabonga sesiqedile hey uyabona uma makufunda kuhlale kujayiva ngabe liphasa nonke. Okay, siyabonga kakhulu ku Date My Kids. Angikwazi ukuthi ngiyakhuluma nezingane nazo ziyakhuluma. Ayithuleke ingane ukuze sivale kahle nje. Siyabonga kakhulu SAPS, siyabonga Lifeline, siyabonga Department of Social Development, siyabonga Date Your Kids, siyabonga kakhulu angani bakhona engibashiyayo. Ubhuti yami besuka hamba no Lifeline. Youth desk siyabonga onezindlebe uzwile because ipurpose enkulu ukuzolungisa ingqondo zabantu ukuthi ayifocus emfundweni. Ngiyabona ukuthi imfundo ibaluleke kangakanani. Bonke laba njalo bazo-support i-education. So kubalulekile ukuthi asinciphiseni ukwenza lezi zinto ezenza kuphazamiseke ukufunda. Khona bakhulumayo njalo banade babona amanzi agcwele ithanki lapha mfana uphaka. Kubalulekile ukuthi imfundo ibe protected because must protector imfundo si protector i-future yenu. Kuyazwakala? Yes, so siyabonga kakhulu kuwonke ama stakeholders abekhona. Abaphenisa akathi angidlulise lokhu ukuthi at any given time njengoba babona bebangaka nje bofika sebebaningi kakhulu kunalokho sebezokwenza i-random search. So wena utholakala nento ethi ku-code of conduct ayidingakala esikoleni uyoyithola usejele ngalelo langa. So avoid-ke ukufika uphethe ikhali, idakamizwa, ama-cellphone, zonke lezo zinto asidingeke esikoleni. Siyakwazi lokho angithi? Yes, siyabonga-ke kakhulu nani ukuthi nibekezelile nalalela kwaze kwaba imanje. Sesosuka-ke siye emaklasini sizo-adjusta-ke ama-period ukuze sikwazi ukuwafunda wonke. Asambeni, anifuni ukufunda nini? Asambeni-ke siyemaklasini sibe nosuku oluhle. Thank you.